Haleluya. Gogo, ngithi mina abantu abasho ukuthi basala busalukwazi ngoba nginabe kakhulu. Usho ukuthi usalaphi ngikunabele ngikhona for that njengoba umoya ungiphushile ungiphushile ukuthi ngikudlulise lokhu impilo zenu niphile iqaqeke nikhane. Isicunga mina ngizolapha mkhulu ukuthi isicunga for 3 days angisho. Haleluya. Uyasithatha uyasifaka ngaphakathi kwebhaketi and then angazi uthe uyasibeka then uzoqala ugeza ngaso for 3 days angisho. Asilungise ke gogo. Isiqunga uyasithola kuba amaqebelengwane osigcobe ngalelo langa wasisebenzisa uyasilahla uphinde uqale ngesinye isiqunga mangabe kuthiwa bofaka amaqhuzu awu3 lawo maqhuzu uwabeki isalukwazi uchitha konke namanzi uzongena ngakusasa uphinde usebenzise esinye isiqunga nangalolu losuku lesithathu. Isicunga guys, it's like ngizawuthi ini. It's a herb, it's more similar to uyalibona icansi linjani. Let me make an example. Yabona ukuthi lezinto lezokuqhina icansi ukuthi njani. Abanye bazothi liyafana njengo it's something like that. Yabona mawungaye chemist wafika wathi ngicela isicunga. They will definitely give you mntana sekhaya. I don't think ukuthi it costs more than 30 rand. It doesn't cost much. They will give you isicunga sakho and then you take it home with you. Yayibona? Yabona isiqunga bajwayele ukuthi angazi noma i-tapentry grass, tapentry or tapentry grass. Yeah, it's a tapentry grass. Nge-English. Ileso siqunga uyasilahla kodwa into oyithatha uyibeke gogo yileli ishumi lakho leli. Ungenela nalo sukwini lesibili uphinde uyongena nalo sukwini lesithathu. La khona ususebenzisa isipirithi nosawoti. Ila obeka khona ishumi lakho namhlanje nanini mosasebenzisa isiqunga awulisebenzisi isho. Kuba isiqunga uwena amanzi zibe u3 into ezilapho uwena isiqunga amanzi. Kulokhu kwesibili kuba usawoti ispirithi uwena ishumi amanzi. Yeah, too short. Uthi too short kusho ukuthi ugeza for 6 days. Kunjalo. Ngizwe ke gogo. Kulokhu kwesibili ngikunika mina u3 days. Ngisho noma ungama ngosuku lesithathu kodwa mawuzwa ukuthi umoya wakho namhlanje usahalela ngicela ungami. Mawuthi ima ngosuku lesi5 kulokhu kwesibili ngiyakucela hamba oma ngosuku lesi5 kodwa mawukuthi ngosuku lesi3 wena usukhathela usafuni kulungile. Silalele nomoya ukuthi uthini umoya esihamba nayo. Mase kuzoba uthi uDK le ndaba uyithola isiphakathi ngizozama ukushesha ke manje ngoba ugoga ngimazi noma isikhathi usanaso yini. TDK Ngwenya le ndaba imi kanje kusho ukuthi kunensebenzo ogoga bathi ngindluliselele yona ngase ngokungahesitate ngayidlulisa ngoba kusho ukuthi kusuke kukhona abayidingayo ngaleso sikhathi. Sengithi mina uma kuthiwa udinga ukuthi ube nayo imali and lento izovula imali kuwena ngifunga ngiyagomela ngithe gogo bazobuya emva kwa 3 weeks or inyanga la they would testify
ngoba sisebenzisa ipower. Ngase ngithi mina kuyofuneka ukuthi mawuqala wenza lensebenzo uthole isiqunga. Ngiyayiphinda ke manje, uthole isiqunga. Uyothi uma usuthole lesi siqunga ube umuntu ogeza ngaso izinsuku zize zibe 3. Ngase ngikuchaza ukugeza ngalesi siqunga ukuthi ufike uthole isiqunga usihlukanise. Ngabe ufaka amakhanda 3 noma 2 noma elilodwa kodwa uyasigxoba noma ingesando noma ingetshe sihlakazeke singathi siyimvuthu mase usifaka endishini mase ufaka amanzi ugeze ngaso lesi siqunga mase uyawathatha lamanzi uyowachitha ngosuku lesibili uphinde wenze kanjalo uthatha isiqunga sakho usigxobe usifake emanzini bese ufaka amanzi bese uyageza nangosuku lesithathu bese uyangilindela ngabe usuku noma insuku ezimbili noma usuku uqale lensebenzo yesibili ke manje ezofaka inhlabathi ezofaka usawoti ispiriti amanzi wena ngizwa ngithini la ukwenza kanjani lokho na isequence yakhona ngicela nihambise ngalendlela engisho ngayo phosa usawoti thela ispirit faka amanzi on top of lezinto osuyifakile mase uyageza njoba lana ugeza ucela inhlanhla nokuthi kukhanye empilweni yakho nemali uyicele gelekeqe umemeze yona ukuthi ube nayo ingakulahlekeli ingene ngiyakugunyaza nalokhu kwenza lokhu kwenza izinsuku zibe 3 ishumi lakho uyalithatha ulibeke nangakusasa ufaka ishumi elilodwa kodwa uphinde ufaka umnyusa wodwa ufaka ispirit ufaka amanzi mase ufaka leli shumi mase uyageza nangaleli yasuku sengiyakupha ngithi mina lalela kamathonga akho nomoya wakho ngoba uziphethe uma lento ikhomba ukuthi wena engathi ungayiyeka ngalowo liyasuku lesi5 noma lesi6 ngithi mina usulalela amathonga akho nomoya kuhle lokho kodwa futhi noma ungakhathala ngosuku lesithathu akunankinga usuyiphethile le ndaba mase uthatha ishumi lakho ulifaka ku-wallet noma ulihlalise esikhwameni noma ulibeke kuwena ephaketheni ngize ngenza i-example nje ngithi ungayifaka ishe emabeleni kodwa nje bengenzela ukuthi ubothi kufanele libe kuwena umthetho wakho osuhamba ngawo usunomthetho bakwethu angifuni ukudide nalokho wena ngisho noma ngathiwa nimi kulayini nigibela amateksi kukhona umuntu othi sengilahle u2 wami uma u2 kuwena ukhona ngiyacela uhambe omnika umuzwe ethi ngiyabonga na into ekufanele ukuthi umuzwe yisho ngiyabonga kuwena hayi komunye umuntu kuwena mase uyasubuyela kulayini mangabe kuthiwa uyoyithengela esitolo la ngumuntu usiyakhala abantu unothenda unawo lo 10 rand ngiyacela mosuzwe ngamadle bakho eseduze kwakho ngicela uthathe umnike nizobuya ke emva kwa3 weeks noma emva kwenyanga sizozwa ngani haleluya manje mkhulu leli shumi leli awulikhiphi lona unikeza abantu yilona eligadi pass or lihlala kuphi I wanna understand there lihlala lapho kuwena lelo shumi gogo lakho uthi mekuthiwa kuyenzeka ngoba nginawo ama-feedback umuntu useyangifonela umkhulu manje ishumi lami angilibonanga kusho ukuthi ngikhokhile into engafanele ukuyenza ukuthuka-ke yezo uma usubothi alisekho bona ukuthi alisekho ungathuki bona ukuthi alisekho ube calm uqhubeke uphile into zakho zizoqhubeka then kodwa uma uzothuka usuyatataza then angazi iyaphazamiseka ifuthi uma usubonile ungathuki uqhubeka uphile ngale ndlela yalomthetho waleli shumi
Angibonge. Ukunikela kahle kahle it's like giving. It's a giving what yiyo mkhulu. Hayi. Injalo gogo, ngibonge bakwethi ithuba. Yabona nje nami ngifuna ukuqamba amanga. Lento eseningenzise yona iyawukhulula umoya wami ngoba kube Ngiyabonga kakhulu mkhulu. yabo ngoba kube akwenzekanga ngiyazi bengizosindelwa ngoba bekufanele ngikhulume nginitshele kona. So yabona namanje ngizizwa nje ngi-energize. Ngiyabonga kakhulu. Hayi isicunga babhemi siyasiza futhi nokuhlambuluka. Siyayilapha neziqhitho. Uyabona mawuse usitholile isicunga sakho uvela ugeze mntanaseka amabhadi namashwa. Ugeze mntanasekhaya nani enilala amalunde. Hamba nilala nabantu, nilala namadoda, ningabantwana bakamoya. Siyahlambulula. That's something that you use for ukuhlambuluka. Angithokoze gogo wami, angikhona engingakuphindanga. So kusho ukuthi lento uyenza uzobona mabe kuthiwa unesitolo. Isitolo sakho imali ngeke uyeswele, ngeke yephele. 2, mangabe kuthiwa umuntu osebenzayo, mangabe kuthiwa bohlala ubukhale ngemali ngaleyo ndlela, lokho ngeke kusenzeke. Mangabe kuthiwa khona abantu abakuthandayo, bayakwazi ukuthi bakuthande baze bafike esigabeni sokuthi bakubusise nje ngemali, ukuhleke nje ngemali. Yeah, injalo indaba. Makhosi. Asenzeni bantwana basekhaya you know you might never know what might work for you. You might never know what might work for you. Njengoba nazi ukuthi ngilala amalunde, ngilala nabantu abanamabhadi neziqwaqwa. Buye ekhaya usicunga sakho ukuthi mawuqeda ukusebenzisa lento yakho lokusikhipha ekhaya. Uphinde futhi mawuyolanda amalunde ugeze ngaso ngoba nabanilala nabantu abangqolile ugeze. Kahle kakhulu thina abantu besifazane, sometimes we go to our periods, when we come back isicunga you use it for those things. You cleanse your aura, you cleanse yourself. Siyayilapha nesicitho, you always clean, you clear your auras and what. But manje it wasn't for that. Umkhulu njengoba sekayibekile ukuthi uqala ngaso, which is good. Before uzosebenzisa impengu kuhle ukuthi ususe igcwaqwa mntanasekhaya, because some of you nisebenzisa izinto zenhlanhla kanti umuntu unamashwa namabhadi. Unamashwa namabhadi, uneyigqwaqwa umuntu. So umkhulu ngiyayithanda the way iqale kakhulu asicale la ekuhlanzekeni komuntu. Uyayibona ukusukela legqwaqwa namabhadi nokungqola neziqhitho before siyongena kuleya. Uyabona step 2. Step 2 lapho khona umuntu azicelela khona inhlanhla, azicelela nokukhanya, which is good. That's how impengu isebenza ngakhona. You cannot usebenzise banenzela ama lemon juice la kulo kali banenze futhi nina ama coke. Bathatha nama coke nifake imali kanti umuntu uneyiqwaqa unamabha. It won't work standwa sami. It won't work mntanasekhaya because there's a first step. Ukuthi mawuyisebenzisa lento asikwazi awumazi umkhulu naye akakwazi. But for everyone to ensure ukuthi it's a success, asiqaleni ekutheni sidilizeni igcwaqwa namabhadi mntanasekhaya. Uyayibona uthi mawungena ku step 2, hayi mntanasekhaya na ungene kahle ikwazi ukusebenza. So you cannot use izinto ama cinnamon and what leweni lawa nawasebenzisayo. Abanye beni nawasebenzisa kodwa neyiqwaqwa namabhadi nana yonke lento. And then you come back and say kodwa mina ngiyisebenzisile cinnamon and what. Ayingisebenzelanga kodwa abantu bathi yabasebenzela. So that's how it works. You start by cleansing yourself, getting rid of everything that is evil, bad spirit, ntontoni, then you're gonna get whatever you wanna get. Makhosi. Siyabonga Mr. Big. Thokoza gogo. Ngibona i-comment isalukwazi lapha phansi akanom undeyasi. Uthi daughters ungakhona ukuchaza indaba yeshumi. Ngoba ngisakhona kusho ukuthi ngimchazele ukuthi ishumi Nkosi yami
ngisheshe nibuze ukuze ngizoniphendula ngizizwa ngiphuma emoyeni. Ishumi uyalithatha mawusuqedile ngosuku lesithathu ulithathe ulufake esikhwameni elakho awuluboleka umngani wakho awuluniki awuluniki ubani but leli shumi elakho ungalufaka ephaketheni ungalufaka ejakethini ekubra isesikhwameni uma isikhwama sohlezi nawe mase wenza lezi zinto engizishilo ukuthi uma uhlangana nodota athi mntanami ngiyakwazi sike sikhulisane ku-TikTok awungithengele idrink ka-10 rand isifuna ukuthi umthengele esitolo ngaleyo mali yena uzothi ngiyabonga lo ngiyabonga wakhona uzowuzwa umuntu methi ngiyabonga ngale period izovela ukuthi cha enhlizweni ni izinto lezo enizozibona and lento enginipha yona akuyona eyabantu beyithuni akuyona ukuthi izosetshenziswa kuphela izangoma akuyona ukuthi izosetshenziswa abaprofeti cha nonke njengoba nikhona la izosebenza kunina ngoba nina ningabantwana baNkulunkulu nethonga ezinye imfihlo ngiyikhuluma ngelinye ilanga mekuthiwa ngiyavakasha la ekhaya so lento eka wonke obenenhlanhla yokuyizwa namhlanje angibona Makhosini Makhosi mkhululanga yebo ningixolele nkosi yami ngike ngafikelwa umuntu kwamele ngimathende ubelanda iphasela lakhe ningibona kade ngithule sengiphuthelwe nkosi yami angisamzwanga umkhulu ngiphumela kade sachaza ukuthi ke ngicina uthi ishumi lizoba ngikhensa ngihamba lapho ke kodwa kusenani ngizoyithola revision kuwe Makhosi ngicela ukada something baba ubhigi la engeke ngayinaka ngingazi angisho ukuthi ngiyayona into yakho imali enisebenzisa ukunikela emanzini mawuyisebenzisela for izinto zikamoya especially wona lamacoin lawo mina kunento engeke ngayifundisa yona ngayinaka khumbula ukuthi imali idlula ezintweni eziningi ifana namanzi la adlula khona donsa i-energy ingakho kubalekile amanzi ukuthi uwakhulumisa ukuthi ufuna ukuthi njengoba ezongena emzimbeni wakho uzowaphuza azokwenzani ingakho nomgeza ngawo wanika iminingi ngoba neutral athatha noma ngayini nemali le mozoyisebenzisa ihlambulule thatha amanzi akho ngojeke uphume ngaphandle le mali before uyoyifaka laphana kulento ozofutha ngayo whatever into osukuyenza vamisa ukuthi uyihlambulule mawunomlotha wakho uthi ukithi ngoba wenzela ukuthi awuyazi energy ke yadlula kiyo yakhulunyiswa ngayo o yasebenza kanjani before uyoyifaka kule ritual kamkhulu le akade isebenzise ungathengi ubumnyama ngayo ngoba iqukethe ubumnyama ingasakusebenzeli bese uthi umkhulu Mr Big ukusebenzisela into wrong njengoba nasemanzini mesiyonikela kubalekile abanye benu nithenga ngama spirits ale mali le ukuthi aqukethe iphi energy menifika lapha ihlambulula imali oyisebenzisa mawufika emanzini nakhona ulimi uqonde ukuthi uzocelani kulamanzi ucela bakuvuleleni uzokwenzani ungavela uthi nje sengiyangena emanzini abanye benu lana athenga khona eminye imimoya yafika yaninamatha ngokuvela niphosa imali nje kuthiwa hayi phosa imali kubalekile ukuthi sikuqaphele lokho sikwazi bese ngithanda ukueda futhi uyabona umkhulu ukhuluma into ebalekile mina ngishaye kanjena ke kodwa ke sekukuye umuntu ukuthi uyayithanda yini la ukhuleka khona anovamisa ukukhunga iladi lenu nemali emhlophe uyibeke leyo mali leyo ngabe imali ozoyisebenzisa noma kanjani imali yasemsamo lokhunga ngayo iladi lakho akudingi ukuthi uzube umthandazo ukuthi usebenza abantu la ujwayele ukukhuleka khona kube nemali ithi mesithanda ukubaningi iba u20 rand iba imalinyana mebethi bacela ucold drink la ekhaya akube yiyo odonsa kiyo makufuneka ikhandlela kube yiyo odonsa kiyo uzobona bayabona ukuthi ole mali le ikhansela ukuthi makukhona ugogo njengoba kade esho indaba yokubonga makathi siyabonga saphuza icold drink mayifika idalwa zimbona ejabulile ile yamali le ukhansile baficisa likwasala ekhaya sijabulile siyamunyunga ucold drink noma iKFC uthola ukuthi ize yabaningi wadla nje iKFC makathi nje ngiyabonga sekuyisibusise esikhulu kabi leso sitholayo so umuyindoda nje futhi ubaba wekhaya khona amadoda futhi nabo sizi ngoba sebaba amadoda nabo nkosi yami ngenxa yemimoya ebaphethe
kwakho vamisa ukuba nejazi elihlala laphana edrobheni wokufaka imali ozoyikhulumisa ukuthi imali yokubheka indoda yejazi yala ekhaya umkhulu wala ekhaya akazobheka umuzi ngayo le mali awuyithinti le mali mhlawumbe ungayenza ibe u800 uyibeke noma zingaxaka kanjani ihlala lapho leyo mali leyo bazothi ngibenzisa umkhuba manje abantu kodwa nje leyo mali leyo wenze sure ukuthi izingane aziyi kiyo zingayithinti ngoba bazojike bayithathe kodwa futhi mebeyithathile phela kuzoba kuyisibusiso ngoba ithathwa izizukulwana zabo uyibeke kube imali yasemsamo bese uba nemali yakho aningavamisa ukuthatha imali eniphiwa abantu abadala niyisebenzise nasezintweni zenu ingakho umntwana kaMoya futhi mesokuthi usebenza ngabantu imali bengazathi ungenelwa mhlawumbe ake ngilinganisa abantu abawu5 mhlawumbe imali ogcina uyenza wagcina ubenzela nama-charity mhlawumbe ake sithi wenze 5,000 usuyagijima wena uyothenga i-TV la ekhaya kanti le mali bebekukhanyisela khona umsebenzi abazofuna ukuthi wenze ibona abavulile waze waba nenhlanhla wathola abantu abangabalisi abangasho ukuthi hey kuyabheda kumnyama mkhulu or gogo leyo mali yazi babuze jwayelani ukubuza amathongene kwavuleka imali engakakhona enifuna ngikwenze yini sebezobona ukuthi mntwana wethu Awungeke yabo mkhulu nami ngeke ngijabulise kancane ngihlezi ngibuza ukuthi eyale mali awubo mkhulu angithi kubuyela laphana-ke kuleya nto ekade ngisho ukuthi ibani namanye ama-side hustle eniwenzayo nibacele ngoba nihamba nabantu ababehlakaniphile kube khona into enzayo lapha endlini yakho umntana akho uphethe iprinter ihleli leya printer leyana ungazi ukuthi ngaba nabantu abafotokopayo abazayo laphana kini uba-photocopies leya mali sekuyi-extra cash ongayithengela nawe izinto nje zoncamnce umsebenzi wakho nje ukurefila i-ink nje kuphela mayiphela ngenza i-example angisho ukuthi hambani novula ama-internet cafe guys angazi ukuthi ngizwa i-logic yale nto leyo ngiza ngayo ukuthi ngithini it's kodwa very uyabona there's power in umuntu othi ngiyabonga there's kakhulu power bantwana basekhaya just for umuntu athi kuwela that's why even abantu abathwele laba baloko banikeza abantu they've seen the frequency of ukubonga komuntu nokujabula komuntu because of the things you have done for them uyayibona ukuthi njani nabo sebayithethe lento manje bayisebenzisa lapha kule ithwalo zabo lezi bahamba nika abantu imali bathi they only want loyo muntu ukuthi athi ngiyabonga kuphela because there's power kuleyo nto leyo so bantwana basekhaya uyabona ukunikela nokunika umuntu izinto just for yena ukuthi ngiyabonga kuanele mntana sekhaya konke kwakho kuzolunga nawe mntana sekhaya kuzawuvuleka lapho kuvuleka khona so I think ukuthi bonke abantu abakhulumile la ekhaya ulanga and ne-ritual kamkhulu it goes to that ukuthi just for ukumnika the exchangement of that energy for you to give and for that person to say ngiyabonga it means something so let's try bantwana basekhaya ngoba okuzovula into zakho mntana sekhaya awukwazi uyayibona izinto ezokhayisa into zakho awuzazi so just try mntana sekhaya and see ukuthi what is there to work for you but there's nothing evil I will say there's nothing evil ngale ritual kamkhulu there's nothing that I will say ukuthi niyazi ukuthi like I always monitor certain things there's nothing evil with this ritual kamkhulu as long as involve izinto zokuhlambuluka izinto ezikhanyisa izinto zomuntu ezihlanza umuntu la ekhaya hayibo siyayibonga into ekanjalo kodwa manje bantwana basekhaya will see after niqeda ukuyenza lama rituals don't mind to come back to say mina ngikhanyele 1 2 3 mina ngikhanyele 1 2 3 mina ngikhanyele 1 2 3 1 2 3 1 2 3